Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubheka. Asithi nginesikwele lesi engisidwebelayo. Ngasivala noma singakasebenzi kakhulu ngeminye imidwebo, kodwa khulileka sizowenza nje ibonelo lana uzubona ukuthi kulula kanjani ukusebenza ngama-perimeter nanokusebenza ngama-area. Khumbula ukuthi i-perimeter isuke ifuna ukwazi ubude noma isisindo noma ubukhulu noma ubuncane bendawo engaphandle komdwebo wakho osuke kufana nokuthi uthatha into base uyayigoqa uyembathise noma uyibiyele. Sifuna ukwazi leso sikhala ke. I-area isebenza ngokuphakathi. Asiqale nge-area ke khona la. Sothi sifuna i-area yalesikhala lesi engisidwebele noma engizama ukuhlobisa la ngemigqa yami ngaphakathi. Sengibhalile vele ukuthi ngaphandle lesikwele sami nanku icala lodwa sengilibhala ukuthi linani lino-8 lu-8 meters. Okuvusane ngabe kuyakutshela nje vele impendulo yawo wonke amacala ami ngoba siyazi ukuthini wonke amasayidi esikwele ayalingana. Ukusho ukuthi nakanjani nangaphaya kuzoba ubani 8 meters. Ngase asibone ukuthi kuzosikhiphela bani u8 times 8 usipha u64. Sino 64. Sino 64 meter squared. Usquared ethu usho ukuthini? Okusho ukuthi kusanomunye u64 phela sibalelanga lelinye icala lethu. Akusenana siqhubeke ke manje sizame ukukhuluma ngearea kabanzi. Angithi say area ikhishwa yini? I-area ikhishwa ikwele ezihamba nga1 noma esingathi zo 1 by 1 zisho ukuthi zo 1 times 1 isikwele esihamba sodwa ongazikhipha phakathi kumdwebo. Asibone la. Niyabona nje ukuthi zithanda ukubaningi singayikhipha sifaka umugqa nje eminye imigqa yethu ezokhipha futhi ezinye izikwele zethu. Kuzosipha bani? Ukuthola ke isisindo se-area yakho lena kuya ngokuthi ke ubale wathola zangaki izikwele zakho eziphakathi komdwebo wakho. Siyazi ukuthi ngaphandle o8 meter. Siyazi ukuthi ngaphandle o8 meters sifuna ukwazi ukuthi phakathi i-area kuthiwa ingakanani. Asibone ukuthi sithola bani uma sithi siyazibala zonke izikwele zethu njengoba sesizamile kuzigoqa ngale siqhubeke 9 8 sishona phezulu sithola ba 2 3 4 5 7 8 nangale. Ungathi usubalile kanti ubale ngendlela eyiphutha ngoba uyazibona ukuthi izikwele zethu lezi lapha phakathi ziningi ezincane futhi. Ngakho kuhle ukuthi ubale ngokukhulu ukuqaphela nanokugada ukuthi awulenzi iphutha. Asibone ukuthi wena njeba ngingakayisho impendulo yokuthi zingaki izikwele zethu lezi phakathi, wena usukwazile nanokuthi nje uzibale lezo zibonayo phambi kobuso bakho lezi vele sengizidwebile. Awukuzibala ubone ukuthi uphuma nokufanayo sobabili yini. Okwamanje sisabala i-perimeter yethu yo8 bethu abawu4 ngoba phela sisebenza ngesquare. Nanko omunye u8 wethu usipha bani o8 abawu4 basipha ba basipha u36 meters wethu. O8 wethu abawu4 basipha u36. Ngakho sesingagoqa sithi ke isikwele sethu lesi senza ngaso isibonelo ngaphandle singasigoqa ngo36 sesifaka u-m wethu wama meters. Uma ngase kuthiwe siyaqhubeka ke isikwele sethu singafinyelela laphi? Sithi ukubala
Hayibo njalo bengikunikile ukuthi awukuthi ukubala nawe isikhathi esisenze sibala ukuthi zingaki ikwele lezoyibonayo la ngaphakathi. Angazi noma ugcina utholile yini ukuthi uzibale nje. Asibone kwi-rectangle yethu ukuthi singasebenza kanjani basenze isibonelo se-rectangle. Sikhuluma ngama-perimeter nama-area ethu. Sithi rectangle yami yenziwa u-4 no-7. Singabhala sithi 4, 7 ngapha sithi 4. Ngale asibone ukuthi ikwele esingaphuma nazo zingakanani. Kuba ngconywana kakhulu uma ukuthi izikwele zakho lezi uzibala noma uzidweba usebenzisa into yokudwebela irula. Ngoba yazi usuzenzile izibalo zakho uzidwebela njengezandla phela thina senza izibonelo la asenza into ezomakwa. Uthi usudwebile wadweba ngendlela engenabo ubunono nangendlela ezokukhiphela izikwele eziyiphutha. Sebenzisa nje into yokudwebela ube nje wena esikhaleni esiphephile. Sithola ba perimeter yethu so7 ababili no4 ababili bazosipha ba 7 ababili no4 ababili bazosipha ba 22 centimeters. Singathi centimeter. Uma siqhubeka ke nokuthi centimeter kwethu ke lokhu ke i-area athi sithe 28 centimeter lapha kuya ngekwele zethu esingayifaka ukuthi zingakanani esingayikhipha. Asenze isibonelo se-triangle. Isibonelo sethu se-triangle khuleka ungathuki. Awuthi ngidwebe ngenye indlela ukuze kuvele kahle lokho engizama ukuchaza. Asithi triangle yami ilele kanje. Ilele kanje triangle yami uyaphiwa la kuthiwa uno7 centimeter. Uyadlulela uphinde uba nobanga le uba no4 centimeter. Basibangela umsindo lapha bezama ukusididisa. Uma usunjalo ke bathi i-area yayo i-triangle yethu lena ingubani. Base ke kuyafika emqondweni yakho ukuthi ayibo bangangibuza kanjani indaba yokuthi i-angle ingakanani i-area ingakanani. Khuleka buka ukuthi i-triangle yakho ungayiqedelela kanjani. Uyabona ukuthi ungazidwebela imigqa nje ephashile emncanyane uyoqedelela uyivale i-triangle yakho yenjani uyivale njengesquare. Uma uyivala njengesquare i-triangle yakho uyabona ukuthi usungayela nangale ukuyobiza laba bangalena o4 cm bakhona. Phinde ubize nangapha phezulu ngo7 cm wakhona. Usuqala lapho ukuthi i-triangle yakho usuyibuka njengani? Usuyibuka njengesquare esinjani esiphelele. Kuzokusiza kakhulu ukuthi usuqala usuyibuka njengendlela njengesquare esiphelele unokuthi uyibuke ngendlela njengoba ungibona ngizama ukuvala lana. Kuba nzima ukuthi uyibuke inguhafu noma i-triangle nje kuphela ngobani kukunika ubunzima kakhulu lokho. Asibole la ukuthi singathi area equal sithi BH half half for BH equal half 7 meters. So 7 centimeter 7 centimeter times 4 centimeter. Uma kunjalo siba no 14 centimeter uma sigoqa indawo yethu esingayibiza nge-area yethu. Uyabona ukuthi ngizamile ukuthi ngikukhombise indlela yokuthi ungathuki uma ukuthi uthola i-triangle base uyabuzwa kuthiwa yini area yakhona phakathi uma wena ubusujwayele ukubonani ukubona isquare noma i-rectangle. Uyabona kuba into elula kanjani ukuthi usebenze ngayo. Sithi ukwehla kancane
kuba nje into elula nje okungamele nje nakancane ukuthi izikuthuse noma uze yesabe. Asithi nginenye i-triangle yami nje encanyana yabo ithe ukuzaca eme kanje. Sithi kuthiwa ingu-3 meter ngapha, kwathiwa khona eminye imininingwane singayifaka. Uyabona ukuthi indlela yokuthi ucabanga ukuthi hayibo ingavaleka kanjani lo mdwebo engisebenza ngawo, ngingawuvala kanjani, kuthi u4 meters ke ngalaphaya. So uyacacisa ke isikhala uzobe usebenza ngaso noma isikhala ekuthiwe mhlawumbe sebenza ngaso. Usuwenza ke njengenjwayelo noma ngendlela engikukhombise ngayo lapha phezulu ukuthi sungathi ke u-half BH. U-BH wakho nanke ke ungu-3, uyisikhala saloku okuphansi ungu-3. Ngithi ukugcizelela ngapha, gcizelela ngapha, sekugqame ngokwanele. BH wakho oqala ufake no4 times 4 kuseceleni. Ngokukhulu ukusheshe ukupha nje impendulo yakho, ungazange nje uzulwise muntu ngayo, kukukhiphele nje impendulo ukupha ba. Asibone esinye isibonelo, singno3 ngapha, ekubeni kwami ngo3 ngalapho, ngino4 ngale, njengoba sifana nalesi sinaso vele. Ayibo khona ngifuna ukufaka la. Uyabona ukuthi unento engekho lula manje ukuthi uzama ukuyigoqa uyivule. Ingakho ngizama ukubhala ukuthi akulula ukuthi usebenze kakhulu ngaleyana. Kodwa uyabona ukuthi ama-perimeter nama-area into elula kanjani ukuthi usebenze ngayo.